umsawa Nkosi nothando lwakho. Ngicela ke Nkosi ukuba lungembathi abayingcwele bakho njengoba begcwele le paradise balindele inkonzo. Abanye Nkosi baphuma emazweni akude abangakwazi Nkosi ukuthola izinkonzo zaleli bandla. Ngiyamkhumbula umunye umame oke wafika phakathi kwethu esuke Northwest. KwakuJanuary umhlangano uyentabeni. Uthi mangigibela ngiyofuna inkonzo yesabatha kufanele ngibe no 300 rand ukuze ngikwazi ukuthola inkonzo yesabatha. Khona labo bantu Nkosi phakathi kwalomuzi bazofuna wena ngcwele yezingcwele. Ngicela ke Nkosi ungilondoloze njengabanye Nkosi othi mabe kumile kule ndawo balondoloza. Lezi ngilosi zabayingcwele bakho amanazaretha akho amahle. Ezingilosi zabo zingilondoloze njengabanye ukuthi mabe guqile kule ndawo zibalondoloze. Sisemkhosini oyingcwele womhlangano omkhulu kaJulayi. Kwakukhona kulomuzi ngesikhathi senkosi uthingo lwenkosazana. Insizwa kaShezi lensizwa kaNdlovu bese belamela uShezi oyise walensizwa esimsayo lapha esigcawini sasemapondweni. Babona phakathi komkhandlu useneminyaka edlulile emhlabeni. USoheleni oliye enkosini kubantu abayozibika kuJehova. Ngesikhathi ethi uyamthathelela kanti noNdlovu naye uyasikelela bafuna ukufika kuyena wanyamalala phakathi kwabantu. Lapha kithi eMbumbulu enyathini insizwe yesabatheni ngesabatha uma iphuma ngaphambi kwetekisi yathathwa imoto yadlula emhlabeni. Uthe umkaya kulomuzi kuzongenisa umhlangano lapha ezansi inhlayisho ukuthi simpile ithuli lindele izwi eliphuma enkosini ngoba izwi lilalelwa la ekhaliye. Umehla lo mame uyolindela na ungenisa umhlangano wayeselamela umyeni wakhe uNdlovu uphakathi enhlayisithini ulindele ungenisa umdedele ngoba lo mhlangano uhlanganisa abantu bonke. Uhlanganisa abantu abanganeno nabantu abangaphesheya kwethu. Bayehla abantu bese kulomuzi abalele othulini lomhlaba bafike bamela besango nje umfundisi ke wathinte kuseni. Balinde ihlobo zabo ukuba bangene nazo phakathi komuzi. Uphakama zabela wena
kuboshwa insizwe kaMkhize eLamont yayenzile icala umkakhe wakhathazeka isigwetshiwe nensizwa wakhathazeka umkakhe wasukuma waya kumshumayeli uGumede Shumayeli wenkosi umyeni wami uboshiwe futhi usegwetshiwe ngicela uba uNkulunkulu amsize ngoba ngazi ukuthi ingane ngizozondla kanjani wayesethi uGumede ngizofika ekhaya ngizokwenza inkonzo ekhaya wayesekhona ihlobo zami wayengekho ushembe wayela ngoba njengoba lapha epulpiti usemhlabeni wonke uma efika kwaMkhize akhuleke amngenise lo mama abese ecela ukuthandaza aphuma memeza inkonzo abuye aqala inkonzo athi mayeqeda lapha khona umthandaza bese eguqa nje bangiguqile athi wemkhize uyafuneka ekhaya wayesethi mama usana nenkosi waphuma wahamba ebusuku uMkhize mayelele uzwizwe limemeza lithi wemkhize uyafuneka ekhaya avuka ibosho athi khona izwe limhluphana zithi ibosho ayosiyeka noMkhize uyanayini yabona wena awulazi njalo usugweshi ngeke umenyezo izwi kusuloku sifazana siyeke sinale athi yena liphinde lifike lelizwi lithi wemkhize uyafuneka ekhaya wagcina ngasayithinti ibosho athi ngoba vele indaba ekhulunyana uma uphumela ngaphezulu bese kuthiwa lunga uhanjiswe ekhaya walunga wasengena emotweni kahulumeni waphindiswa ekhaya wafika wabekwa uma efika esangweni uyakhuleka emzini wakhe umntwana ungaphandle uyawasha uma ephenduka umyeni wakhe wabaleka wangena endlini umyeni wakhe akazi noma umkakhe asamdingi noma mhlawumbe endlini sekukhona umuntu abuya landela uma ngena afika ahlale yedwa umkakhe manje ekhishini uyazogoqogoqa ngesikade abuye umame ubuye uphethe itiye namabhiskiti afika abeke phambi komyeni wakhe